Ake ngithathele lithuba nginibingelele kwi-channel yenu edumile neniyithanda kakhulu iMlula TV. Ngithi nje maniqala nqa ungena kule channel ngiyacela nisubscribe ngiklikhe no-notification bell ukuze njalo mina mangifaka ividiyo entsha kube yinini eniyithola kuqala. Ngoba nazi-ke balaleli emakhaya ukuthi lapha sihle siniphathele iy'ndaba ezishisayo ney'vutha amalangabi. Namhlanje siniphathele iqhawe lenu-ke lakaMaskandi, uSiphuzo Sabantwana. uSiphuzo-ke odume kakhulu ngengoma yakhe ethi iCorona izophela neJuice useqinisekisile ukuthi i-album yakhe izophuma mhla ka-10 October 2020. Njengoba sazi ukuthi abalandeli balindele kukhulu kuSiphuzo Sabantwana. Kanti-ke uSiphuzo Sabantwana kuvela ukuthi kule album yakhe usebenzisane nabaculi abafana noSgwebo Sentambo, okusho ukuthi impela izoshisa ngendlela esimanga i-album kaSiphuzo. Kanti-ke kubukeka ngathi inezingoma nje eziwu-12 eziyishumi nje kuphela. Kanti-ke ingoma yokuqala ithi iQuantum Engabreaki, bese kuthi eyesibili ithi Esandleni, esithathu Esinyeni, Ziphi inkomo, iJuice efrijini, Ngike ngahamba, Ulalele, Jikelele, Ezulwini, Thina Sohlangana, Akekho Ofana Naye, iCorona. Ilona-ke lolo uhlwa lwey'ngoma zikaSiphuzo Sabantwana. Siyacela-ke niphume ngobuningi benu niyoyithenga i-album kaSiphuzo. Ngithi nje nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe ku-channel.